Ucabanga nje labelungu besizonda kangaka babengaze besiprintela mahhala amabhayibheli besiphe wona kuyinto ezosiphilisa. Ngiyabuza. Ucabanga njengoba bekuzonda kangaka nje umsebenzela for 36 years angakweniki ngisho ipension akuxoshisa okwenja ma ugibele emotweni ahlalisa ubhova wakhe ngaphambili wena ungene ngemuva inja ngaphambili wena emuva bese ucabanga ukuthi babengasiprintela iBhayibheli basinikeze lona kanti liletha ukukhanya babeyolifihla kukhanyele bona bodwa baliletha ukuze lethe ubumnyama esizweni esimpishini. Sabona wengane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeze. Lami igama ke uveze ngintuthu ngakhumalo bathi ila sibona magumede. Ngane wethu ke bawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela zisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu bahlukene phakathi abantu mayelana nenkulumo kaKing Bhaka. Kuzokhumbuleka ukuthi le nsizwa iyayibe live laphana kuFacebook igeqa amagula laphana kathandwa abantu abaningi eyayikhuluma kahle kahle ekujwayele ukuthi futhi ngempela kube iqiniso noma ikanjani ke kule nkulumo kade live kuyona uKing Bhaka izolo kade ecacisa kabanzi mayelana ke nokucelebrate igazi likaJesu. Angizukwanda kakhulu iy'ngane zakwethu ke kodwa ke awukulalele nansi inkulumo ephelele kaKing Bhaka mayelana nokucelebrate igazi likaJesu. Igama ngubhaka isibongo wakaNzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lutho kamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xabu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedengabane ngunogwaja ugwajwa ikhulu kufa magandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elikhosazana dame engingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla asemazulwini ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayi fokofo ngeke ngize nje ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisi nangisikisi hey ngoba kukude la sisuka khona futhi kukude la sisaya khona ngikhumbula ngisathi mangigqamisa lento eh ethi ugobela ugobela eh onamandla empilweni yomuntu no ugobela wami uNkulunkulu kwakuthiwa I'm insane people never took me serious ngalezo zikhathi kodwa the day sengisho izinto zenzeke kusukela ngalezi akhathi impela ngisho izinto zenzeke kuze kuzobi namhlanje ngikhumbula nje ngisho ngithi indaba yecala lokufaka Senzo Meyiwa eh uKelly Khumalo ngeke azaboshwe khona le kwake wagijinyiswa kangathi uyaboshwa kangathi uyaboshwa zajabula izinyoni zathi King uthe wena ngeke azaboshwe nange yoboshwa ngivele ngithi useboshiwe yini ngithi useboshiwe yini engikhumbula ngo 2022 ngithi eh uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili lapho zisagijimisana ngaphakathi kwi-ANC zigijimisana egijimiswa ngendaba yephalaphala zigijimisana wathi bengabe lithatha ngaphakathi kwinhlangano kwathiwa ke sobona kuhulumeni ngathi uzolithatha wathi elithatha kuhulumeni yilaba abaningi baphenduka khona bathi hayi inkosi bathi hayi inkosi kukude la ngisuka khona ngikhumbula inyanga including ogogo uSikhotheni eh noma weni eh eh no sigujana eh zonke nje inyanga no abudokotela bethi eh ngoba kade bathi mhlawumbe ngakushubile kuthiwa kunomcimbi ozoba sebuze simabhida eh kuzobekwa ingqwele eh futhi lapho inyanga ezovotelwa kakhulu ezovotelwa eh so akuphunywe kuthiwa abantu abavotwe baqashelwa amatekisi namabhasi ukuthi abeze ngangena ngathi hey ayikho i-event ezoba khona sengibone kahle bayaqolwa lapho iyinyanga ezinjani ehlulwa ukubhulwa ukubhula ukuthi ziyaqola ebandla shem ngosuku lokugcina. Zasuka koGoli, zasuka lapha nalapha, nabantu batravela. Hey, ngishilo ila ngagcotshwa khona ke lapho ukuthi hayi, nansi inqwele ebhuqabhuqa ibiza abafokazana. Ngikunikeza nje ulwazi uma ukuthi mhlawumbe ungilandele manje ungazi ukuthi King Bhaka usuka khona. Umfana owayekade enedudula, kuwumholi wayo, kuthiwa kududula abantu bokufika, izama ukududula noMalema. Ngathi hayi mfana wami, Nhlanhla mfana, no chillax baba, umncane kakhulu lapho. One, phuma nje kuMalema. Two, lento yokuthi kuthiwe kududulwa abantu, uhulumeni ubayekeleni? Ngoba phela uhulumeni uyababona abantu bokufika ukuthi sometimes abangeni ngendlela. Ubayekeleni sebengadudulwa? Wena phuma, phuma lapho. Nangampela yavele leyo nto, yaphela kanjalo nje emoyeni. Kukude la kusuka khona. Yabona, mangathiwa ngibale izinto engizikhuluma emhlabeni zaba njengoba zinjalo, zingabe shona necashaza kuze kuzoba imanje namanje. Yabo, ngibabukile nje abantu bengabe ngikhuluma le ndaba le likaDlamini, ngithi uDlamini akabekezele, sesizophela isigwebo. Akayeke lento ukuthi nje lekuthi ubiza abameli, ufuna ukuphuma. Akabekezele mfethu, sesizophela isigwebo sakho, seyidonsa iminyaka ngoba leya nombolo yadaleka ngomashili, uyabo. So abantu bathi hayi, lekaDlamini unamanga, unamanga. Kade ubheka idididi labantu, kade ubheka ididi. Mina ngiyikhulumi khona. Isikhathi safika, ngasho ngathi umfana loya ekuthiwa uNtando wayekade enenkinga ye-scrotum swelling, ngasho ngathi uzoba right, kodwa akaphume enyangeni, kudingeka mina nesibhedlela. Mina wami umsebenzi ngephawe enginayo, ngizobamba nenyoka engaphakathi le yenza ukuthi lokuvuvukala, odokotela bazohlinza. Nangampela ngangeyiswa, kwathiwa wawabonaphi ilumbu hlinzwa, kusho abantu ngababuka nje. Kodwa ekugcineni wafika uNtando kumina, ngamsebenza ngepower yami, ngathi hamba mfana uye esibhedlela, udokotela uzokuhlinza successful. Nangampela uNtando waba successful. Yile ndaba kaMax ebisixake wonke umuntu, ididi isifuna isixova ngisho isizwe. Sekuthiwa usubona ukuthi amakhosi nabadidiyeli nani nani sebeyagudlana, sekudlalwa ngesizwe sakaMakhanya, sekubizwa ama-media briefing. Yabona, indlula mithi, abantu bashayisana ngamakhanda, bathi kuzothiwani. Ngathi no, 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 Max, woza, woza la, woza la. Weza uMax, ngakhuluma naye, kwathiwa hayi, uzobuya aphindele embhedeni, aqethuke, ngeke amuzwe uMax. Nangu uyithulele nje, uyithulele manje uMax, uyiphushela icontent yakhe abantu abayithandayo, kodwa uphuli uphumile kwindlula mithi. Kukude la sisuka khona, futhi kude la sisaya khona. Ngathi ngisho ngithi ugobela wami uNkulunkulu, and akekho ugobela udlula uNkulunkulu, akekho lemhlabeni. Izwa ngami, konke okunye kukhala ngaphansi, akekho. So ingakho ngithi elokuqala ithemba lakho lemhlabeni alibe uNkulunkulu, elesibili ithemba alibe kubantu bakini. Ungamvumeli umuntu ozokuconfuse ngabantu bakini, ungamvumeli. Abantu bakini abalele. Ungamvumeli umuntu ozokuconfuse ngabantu bakini. Ungamvumeli futhi umuntu ozokuconfuse ngokuhlaba. Ngaye ngayichaza lento, ngathi le mhlabeni sinamagazi awu4, sikhonga ukuhlaba la. Ngathi kuqala igazi lenkukhu, bese kuza igazi lembuzi, kuza igazi lenkomo, kuza igazi lomuntu. Uma untshontsha izinkukhu, mancane amathuba ukuthi ungaze uboshwe noma ushawe isikebhe ukuthi ubanjwe untshontsha izinkukhu. Ngeke sikushayele isikebhe izinkukhu. Ma untshontsha imbuzi, suyaqala uma usubanjiwe intshontsho, ukhona umonakalo ongenzeka, but ngeke uzubulawe. Thi untshontsha imbuzi, ngeke uzubulawe, ngeke. Kodwa uma usuntshontsha iy'nkomo, lapho usungashawa ufe nokufa. Masubulala umuntu, ugwetshwa umhlaba lapho baba, ugwetshwa umhlaba. Amagazi awu-4, elenkukhu, elembuzi, elenkomo, elomuntu. Elokugcina elomuntu, igazi alichithwa ngoba ukuchitha kuyingozi kuwena. Awuchithi igazi lomuntu. Ingakho kuthiwa ungaze uqale ngisho ukumshaya umuntu, ngoba uzothi uyamshaya umuntu umlimaze. Angiphathi bekwaphuma igazi. Angiphathi bekaphuma igazi. Awudlalele into efana lezo. Mawudlalela dlalela enkukhwini, uze embuzini, ugcine enkomeni. Ingakho mina even namanje as much as ngiyisupport indaba yamakholwa, ngimthanda futhi uJesu, but abafundisi khona lapha sibaqondise khona abafundisi. Funa sibaqondise abafundisi. Abafundisi abayeke ukugiya ngegazi likaJesu. Hayi, abayeke ukugiya igazi laJesu. Igazi ugi uze uthi uphuza igazi laJesu. Igazi laJesu lomuntu. Abayekwa abantu ukugiya ngegazi laJesu. Abagiye ngani abantu? Abagiye ngemisebenzi kaJesu. Abagiye ngokuthi uJesu wafela abantu. Ababeka ithemba lokuphila uJesu, hayi ukugiya ngegazi. Ngifuna ivalwe lento ukuthi umuntu lokuthiwa thina sihlanziwe ngegazi, ngoba mzwane ngayichaza leyo nto, ngayichaza leyo nto, ngoba uJesu wayezelwe enabazali, wayezelwe nabazali. uJesu ukudlula kwakhe emhlabeni wahlukunyezwa, igazi laJesu aliphalalanga kamnandi. Ifana ingane yakho mayingahlaselwa, bayidubule, bayigwaze, igazi layo ngeliphalale kamnandi. Guess what? Uyabona abantu ekade befuna ingane yakho bayigwaza noma bayidubule yashona, bayacelebrate, bathi hayi ke sesimshayile. Abanye baze balithathe igazi ngephepha, abanye baze balithathe igazi ngephepha noma ngendwangu bahambe nalo, abanye baze bamsike ngisho ulimi benze ubufakazi ukuthi bamshayile, abanye baze bamkopholo namehlo umuntu. Tsele sihluke esasenziwa kuJesu. Umbuzo wami uthi, uma ingane yakho ingachithwa abantu igazi, wena family yengane, are you going to celebrate igazi lengane yakho? Are you going to celebrate? Abantu abacelebrate hayi ukuthi bachithile igazi lengane yakho, uyabathanda labo bantu? Ngisho amatekisini bengabe zishayana, labo bashayile, abashayile baya celebrate ukuthi bachithile igazi, baze bathi hayi ke usesukile endleleni, simchitha igazi. Kodwa ifamily yakhe, abantu abacelebrate igazi la Jesu akubona abantu abamsulwa, ngoba umuntu ophuza igazi athi umuntu ngihlanzwe ngegazi akuyena umuntu, ivampire leyo, ivampire, isilwane esiphila ngegazi, isilwane. Awukwazi ukuthi ngiphuza igazi la Jesu. Lo nto oyikhulumayo, ukhuluma kunemoya ekulalela, izothi isuka lemoya ekulalela ibe iadopteka imoya obumnyama, ngoba uphakamisa ukuthi igazi lomuntu uyaliphuza. Mayisifikile imoya obumnyama enganeni zakho, khona ingane nje ezovele nje ingasi ekhanda. Uyabazi abafundisi abashumela abaze bakhale, kodwa khona ingane yakhe nje eyodwa umqinqinqi, mhlambe khona enye ephuza utshwala, mhlambe khona ezinye izigwazanayo esontweni, ushumela azame ngonyawo olulodwa, kodwa ekhaya khona ingane umqinqinqi. Uma ungayazi abafundisi labo, otshela sikufundise, utshela sikufundise leyo ukuthi kuphuzwa igazi la Jesu. Ayiyekwe leyo nto, ayiyekwe leyo nto, ngoba ngelinye ilanga ngiyoyichaza ngijule. Kodwa leyo ukuthi abantu balibeke ithemba kuJesu, abalibeke babe kwi-support kaJesu, iba wena i-team kaJesu, iba uJesu wayekulwela nawe. Mayisedlule emhlabeni, mulwele nezitha zakhe. Obani abayitha zikaJesu? Yilaba abambulala. Laba bambulala bagiya ngani? Bagiya ngegazi lakhe, bagiya ngamanxeba, bagiya ngesiphambano. Awukwazi ukugiya ngesiphambano, isiphambano sibe sibulala umuntu wakini. Akakwazi umuntu wakini ukubelethiswa ithayi, then kusasa wena sewucelebrate ithayi ehlukumeza umuntu othi uyamthanda. Akakwazi umuntu omthandayo abelethiswe isiphambano, bese wena esontweni ucelebrate isithanda isiphambano. What is it that you are celebrating? What is it that you are celebrating? Guys, please, wherever you are, grow. This is the spiritual world I'm talking about here. Grow, ngoba ngelinye ilanga uzofaka umuntu wakini ithayi, ngelinye ilanga umuntu wakini uzoboshwa bese yashiswa ngemoto, kushiswa yena, kushiswa nemoto. Shuthi wena following day you are going to celebrate imoto. Abanye bethi hayi phela King uJesu wafa wavuka. Ngiyokuchazela ukuthi makuthiwa umuntu ufile wavuka kusuke kwenzekeni, usuke evukela obani bevuka. Umuntu bevuka uvuka ayekolwa nezitha zakhe unless mazimthwebulile. Kodwa umuntu bevuka nje, umuntu uyavuka uvukela kwabakubo into ayicabangayo isitha. Ingakho thina amaZulu uze uthi umuntu bengabe eshonile kuze kuthiwe mfakeni nentelezi, mfakeni nezikhali, ahambe ayolwa nabantu abambulele. Obani ababulala uJesu? Yilaba abamkhipha igazi, yilaba abenza igazi laphalala, yilaba abacelebrate igazi laJesu. Bonke abantu la bekhona abacelebrate igazi laJesu ama-vampire. Bonke abantu abacelebrate isiphambano esathola uJesu, ngifisa ngathi isiphambano singathola izingane zabo ukuze ngibone bazocelebrate yini. Abantu abacelebrate ukuthi uJesu wagwazwa, ngifise ngathi abacelebrate igazi laJesu, ngifisa ngathi ngagwazwa izingane zabo, ngibone bazocelebrate yini ukuthi sigwaziwe laphana igazi. So wish mina abathanda uJesu abamthatha, abamthande honest, abamthande ngemisebenzi yakhe, abamthande ngevangeli lakhe, abamthande ngezimangaliso, abamthande njengendodana eyodwa eyathunywa uNkulunkulu ukuthi ize emhlabeni. Bangamthandeli ukuthi ubulawe kabuhlungu. Abanye baze bakhomike, baze bakhomike, babathwala iziphambano behlekisa ngokufa kaJesu. Athi umuntu kodwa u-on support, usupporta kanjani ngento umuntu emhlukumezekile? Wena ngakusasa uzocelebrate ukuthi ingane ireshiwe, uze usho uthi ingane mayireshwa ireshwa kanje, umuntu besifazane mayireshwa ureshwa kanje, kuze kucaze igazi mayireshwa. Are you going to celebrate leyo nto? Bafethu, awi-celebrate i-downfall yomuntu, awi-celebrate i-down and out yomuntu, awi-celebrate igazi lomuntu. Amakholwa wonke jikelele ngithi awayiyeke lento yokucelebrate igazi laJesu, awacelebrate ubuqhawe bukaJesu abenze emhlabeni. uJesu elungisa izinto zakhe wayengapraise igazi lomuntu. uJesu wayelungisa into zakhe ngemvu, wayenza umhlatshelo wemvu. Akukho uJesu la athi khona nginamandla ngoba ngithola igazi la Herod, nginamandla ngoba ngithola igazi la Pilato, nginamandla. uJesu akaze celebrate igazi. So why are those fools celebrating the blood of Jesus? Why? Uma unenkinga nale nkulumo yami, fuck off, fuck off, fuck off. Suka namhlanje ake nibe on the support of uJesu. Ake silweni nemimoya eyabulala uJesu. Ake sibe nemimoya, silwe nayo imimoya eyamhlukumeza uJesu. Silwe nemimoya, siphinde sizona nemimoya ehlukumeza abantu emakhaya. Awukwazi ukuhlushwa yilwane ekhaya, uyabona, uyaqhuzuka ekhaya, uyalimala ekhaya, ulahlekelwa izinto ekhaya, iy'ngane ziyagwazana, zixabana zodwa, bese kucelebrate leyo nto ehlukumezayo. Ake celebrate into ekujabulisayo, ake celebrate impumelelo, ake celebrate achievement. People must stop celebrating the blood of Jesus. Stop. Ngisho kahle ngoba izinsuku ziyeza, uzobabona abafundisi benza umsangano. Ake ucabange ukuthi umama kaJesu uMaria wayekade umqondo wakhe unjani kuthiwa ingane yakhe isingungu abantu, ingungelwa iqiniso, ingungela ukuba indlela neqiniso eya kuNkulunkulu Baba, ishawela iqiniso, ibulawela iqiniso. Majina uMaria, majina uMaria beyibona ingane yakhe beyilengise esiphambanweni, majina uJesu eseboshiwe, eboshwe nezigebengu, kuthiwa ongcona kukhulula isigebengu, hayi lo ngoba kalungile. Majini igazi lakhe liphalala. Today you are celebrating the blood of Jesus. You are a fool, you are a fool. Isigcino wena uzocelebrate ukuthi umakhelwane ugingene nemoto. Isigcino wena, you are going to celebrate ukuthi kamakhelwane akudliwe. Isigcino wena uzocelebrate ukuthi bonke abantu like ongabathandi bayafa. You don't celebrate such thing. Konke lokhu uyakushiyela kwimimoya. Ingakho uthi kumuntu, ingakho ithi into Ngiyabathethelela ngoba abakwazi abakwenzayo. Umuntu bengabe kuhlukumeza myeke, myeke uzobathola ngelinye ilanga abomfikisa kulento ayifunayo. Umuntu uma ekukhalisa myeke uzobathola ngelinye ilanga. Ingakho mina mangisebenza mangisebenza ngomakhandakhanda oil, into engiyilwelayo umuntu. Fana namhlanje ngilwela uJesu. Usemakethe kakhulu uJesu, impica abadala kushayiswana ngaye kuma social media, abanye bayamphika, abanye bayamvuka. Kune confusion. I confusion idalwa yini? Idalwa ilento yokuthi abantu abazi ukuthi bamephi kuJesu. Ukuthi kumele bakucelebrate ukufa kwakhe noma kumele bakhale ngokufa kwakhe. Ngokomthetho uma kuthiwa ilanga likaJesu kumele ngabe kuyazilwa ngokomthetho. Kumele ngabe kuyazilwa ngoba ilanga elikhulu okwafa inkosi yamakhosi. Kumele ngabe kuyazilwa. Izinkulumo zibe nesizotha, hayi ukufaka upelepele esilondeni ukuthi wenza kahle wafa. Wenza kahle wafa ngoba wafela thina, wafela thina sonke. Hey hey hey. uJesu akafelanga wena. uJesu wabulawela ukuthi ukhuluma iqiniso elizophilisa abantu, kanti ayikakaze vele lifuneka iqiniso. Wafela lona uJesu, akafelanga wena. Wena uyoyifela nje wena. Wabulawela iqiniso, nama politicians akhona afela iqiniso. Yabona nakuma club asebholeni bakhona bafela iqiniso, nasemasontweni bakhona bafela iqiniso, nasemndenini bakhona bafela iqiniso, nasemakhosini bakhona bafela iqiniso. Wafela iqiniso, hayi wena. Wena you are going to die for yourself. Kwangimele ngalikhuluma iqiniso elizokuphilisa njenganami nje mangikhuluma iqiniso sengingabulawela iqiniso lami, kodwa hayi ukuthi ngifela wena. Hayi kangifeli wena, ngibulawela iqiniso lami. Yabo, iqiniso lami ngingalisho bangalithatha abaningi, hayi ukuthi ngifela wena. Sho mina uKing Bhaka inkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini, ngigcwale ngakufakela. Kunento eziningi ezicontradictayo, bagcina abantu bengazi ukuthi bazoziphendula bathini bese beyidebate. Ngithi awubheke imsangano, awubheke imsangano. Umuntu okhuluma iqiniso nanamanje akafuneki, nanamanje akafuneki. Umuntu oweqiniso uyavalwa, ukuthiwe uyasilenzwa. Umuntu weqiniso akafuneki namanje. Usungathini? Ufela abantu ngalokho? Cha cha, wafela iqiniso, iqiniso elaliphilisa abantu, abalithola baphila. Ila iphambana khona mawusucelebrate ukufa kwakhe. Shuthi one day mina ngiyofa bese kuthiwa hayi usebenzini wafa uKing Bhaka, igazi lakhe sesiyaphila ngalo. Hey baba laya la, mina mangifile mina ungacelebrate ukufa kwami. Ngenhlanhla ngeke ngife anytime soon. Zonke indlela mhla ka 3 May ziya emakhandakhanda napha. Shilo ngathi labantu abangenawo amakhandakhanda kade babethi King Bhaka usiza nini thina. Ngithe abalungiswe 1.5 bese beyafika nabo lapha, laba ngena amakhandakhanda bazokwazi ukuwathola amanzi edamu. Into engabayithola umakhandakhanda nalezi iy'nsebenzi ey'nkulu, kodwa ukungena edamini bazongena, insebenzi yasedamini bazoyithola, bazoyithola. Mina owami umakhandakhanda ngiyofaka edamini, plus idamu linepower futhi, bese bekha lawo manzi bese begeza kulawo manzi ngalelo langa 3 May. Zonke indlela ziyalapha. Ma ukuthi ufuna ukuya, ufuna ukuya, kuzomele ungisendele uWhatsApp usho ukuthi ucela ukureservela, ufuna ukuya. Ngisazonikeza inamba yomuntu ozonihlelela i-transport eyobiya khona. Ngisafuna uqale ngibheke uWhatsApp ukuthi laba hlale bengikhalela King Bhaka, asikwazi ukuya bakharakana stone, asikwazi ukuya edamini, asithathe entweni. Nanti ithuba lifikile, nanti ithuba lifikile. Wena ungathatha entweni, bese kuba khona iy'nkunzi-ke ezobe zizofuna umakhandakhanda oil ngena ngalo mcimbi yikhokho. Nawe futhi ozoza ko-105 uzoba namandla ukuthi ngokulandelayo ukwazi ukugibela phezulu suthola umakhandakhanda oil, kodwa uzobona ukufika nje. Ngishilo mina ngathi izinga lasedamini linyukile, uthi ungena emanzini uzwe ugezwa iy'nyawo ipower. Mina ngifike sengiqedela mina into engaziyo ukuthi yenzeke emhlabeni. Ngithi ungitshele uma usuza into ekugeza iy'nyawo, afika ami umuntu athi awe sengiyezwa, mase ngithi okay gezake, mase ngiyamlekela ngiyamgeza. Niyobona into yobenzeka lapho. Uma uyifuna inamba yami 0798130260. Onyanyayo futhi ngenhlanhla, hayi ngoba phela asikwazi ukungakhulumi iqiniso. Khona abantu njengamanje abarelaxile, yini hayi ngeke ngisafa yini, uJesu usangifela. Cha, wafela iqiniso uJesu. Futhi ungaliphathi igama lika Jesu ngeze. Angifuni. Ingakho nabantu abagiya ngegazi lakhe baba, angifuni leyo nto mina. Giya ngegazi, ugiye ngethambo lika Jesu. Use ucelebrate. Giya ngamandla kaJesu. Hayi ngegazi lakhe. Giya ngamandla akhe. Hayi ngegazi. Hayi ngegazi. Wena uzoqhubeka ngenkani njengoba sengikhuzile uzozibona ukuqeda. Uzosibona ukuqeda. Ngizothi niyagiya igazi kaJesu kuvele kuchitheka amagazini ngoba sithandi lento eyenzakalayo. Mangabe kuyiwe enkonzweni kuginqika amabhasi kuginqika amatekisi kuchitheka amagazi abantu. Lapho umuntu kuyashiwo kuthiwa seligingqikile ibhasi lenkonzweni. Abafundisi abanandaba inkonzo iyaqhubeka as usual. Akushiyi ukuthi ngeke isaqhubeka khona usathane osuhlaselile. Kuthiwa hayi bafe kahle ngoba yini bafe bezenkonzweni. Kufanele kushiwo njalo. Uthi nazi izinja abantu bafile babheke phezulu sekukhona amaphoyisa ama-ambulensi umfundisi iyaqhubeka inkonzo uthini kubazalwane uthi nakho ngena umbiko ukuthi eh ibandla belisuka le seligcine ibhasi kodwa abazalwane sukumani basukume bafe kahle shuthi good ngokufa kwabo ngoba yini bafe bezenkonzweni lapho umndeni wabo uyahayiza lapho kade kwama bread winner lapho kade bethi balanda amandla thiwa bafe kahle bafe bezenkonzweni what a cruelty Thiwa bafe kahle bagindikelana abantu beye enkonzweni namatekisi bagindikelana namabhasi yilento yokucelebrate igazi you can't celebrate blood inamba yami 0798130260 bye bye.